kwaDukuza, Selembe, Inkosi uShaka kuthiwa sinama-drugs besingazange sikuzwe lokho kade kushiwo endabeni kushiwo uPhakela Umthakathi, uMr Ndabandaba. Sizoyilandelela leyo information, sinayo inamba yakhe futhi sizolandela mase simtholile or sizohamba siyobheka uma ekhona lawo ma-drugs sizokwenza ofanele sikwenze thina njengamaphoyisa. Umbuzo omunye olandelile engiwuphendulile ukuthi njengoba kade kukhona amaphoyisa amaningi amanye kade elethwe la KZN sizobuyela emuva uma kwenzeka noma yini kuba nama-sporadic matches sizomisa kanjani njengeprovinsi yaKwaZulu-Natal. Ngithe sizomisa kahle ngesizulu vele sihlale sisebenza wona ama-protest akuzobe kungaqali unyaka ilanga nelanga kuhlale kunabantu abatotoyayo abangashayo bese sadeploy ama-resources lawa esinawo. Lawa amaningi ayadelethiwe bekuwu-capacitator nje ukuthi kube na-more resources cause naloko ukuthi kungenzeka ukuthi abe maningi kakhulu kunaloko ebesikudinga. Iplani ukuthi sizokwenza kanjani njengoba kuzoba bahambe Thursday, every Thursday kuzoba nemashi and march. Siyakhulumisana nabahleli bale mashi and uma ngabe enzeka lama mashi aplaniwe sizowasebenza ngendlela esisebenza ngayo ngokusemthethweni. Ngigcizelelile-ke futhi ukuthi kuyilungelo labantu baseMzansi ukuthi bamashe basho iy'mfuno zabo. Kanti nathi i-mandate yethu njengamaphoyisa ukuthi kusebenzele okuyikhona futhi kwi-constitution ukuthi kufanele kube nokuthula uma bekwenza lokho. Ukuthi sizokwenza kanjani-ke in terms of ama-resources sisebenzisana nabantu abaney'nhlaka ey'ningi njengamaphoyisa sisebenzi sona ngibalile njenge-Metropolis, ngabale RTI ne-community kanjalo namanye ama-law enforcement agencies akomasipala abahlukene. Kube khona kumbuzo premier that I omitted in respect of i-cost ye-operation. I'm not going to respond to that because we as a police